Kuyintokozo enkulu ukukhuluma nawe namhlanje kuyona ingosi yamaphupho kuyichaleni ngifike igama kuPastor WeNingi ngathemba lakho khona yaphila engathi uNkulunkulu angaqhubeka kulonto ibusise insuku zonke. So sibhekane namhla iphupho lika Amelia Asimanga uthi please respond. Uma uphupha ifruit elibolile enye ke iyinhle ifruit different usho ukuthini. So I specify what kind of fruits because khona ama-apple ama-orange, so abantu they need to specify uma bechaza into ayiphuphile ukuthi ngiphuphe i-apple elibolile, ngiphuphe i-pear elibolile, or phuphe i-orange elibolile yabo. So kuba easier than ukuthi umuntu generalize. Okay, but in general uma uphupha ubona isithelo noma izithelo ezinhle evuthiwe, lolu phupho luhle kakhulu. Luvamile la ukuthi lubike ukuthi mhlawumbe ungalindela impilo ende egcwele mhlawumbe injabulo, noma lindela impumelelo ethile esuke iza, noma kunenzuzo ongahle uyenze kuloko usukukwenza yabo. Asithi uma uphupha ubona izithelo ezinhle futhi evuthiwe, uphawu oluhle nolungasho ukuthi lindela ukuthi mhlawumbe ungase kube nenguquko ezizokwenzeka empilweni yakho futhi zizokwanelisa ziphinde zikuthokozise. Siphetha ngako ukuthi uma usubona ke izithelo nje ezibolile, lolu uphawu lubi liyakuxwayisa ke ukuthi lindele ukuthi ungase uphoxeke noma ungahle ke ube nokudangala noma ukudumala ongahle uhlangabezane nakho mhlawumbe ngenxa yokuphuthelwa amathuba angcono noma amathuba abengenza ngcono impilo yakho, noma kungenzeka ungayenzi inzuzo eyanele kumklamo wakho, noma ke ubudlelwano nokubona njengamanje bumuncu noma buzoba muncu yabona. Kushuthi suke kubikezela izinto ezimbi osuke zikhona empilweni yakho noma esuke zizoza yabona empilweni yakho. Ukuthi kufanele ukhuleke uqinise uNkulunkulu ukuthi noma bekuphi ukuphoxeka nokudumala usathana bekuhlela kungenzeki empilweni yakho. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu kulonto.